Kukhona izindlela eziningi zokwelapha ezitholakalayo kwabesifazane abanezinkinga zokuphuma komchamo ngenxa yokucindezeleka. Lokhu kufaka ukuphathwa ngendlela yokuzivikela, okungaba ukufaka phakathi ukwehlisa isisindo, ukuphatha kahle ukuphuza kanye nokuqeqesha imisipha yaphansi esiswini. Laphandle kwalokhu, ukuqeqeshwa kwesinye kungasiza, kodwa kwabanye abesifazane abanezinkinga ezinzima zokuphuma komchamo ngenxa yokucindezeleka ezingaphenduli kulezi zindlela, ukuhlinzwa kungaba inketho efanele. Ukungakwazi ukuzithiba ngokucindezeleka kungaba amahloni kwabesifazane, kungaba nomthelela eqophelweni lempilo, futhi kungenza bahoxiswe kuyo yonke imisebenzi yomphakathi. Ngakho-ke, uma bukhona, kubalulekile ukuthi abesifazane baqonde ukuthi kuyelapheka futhi kungalawuleka ngisho noma kubi kakhulu. Yiziphi izindlela ezikhona kwabesifazane abangaphenduli ekunakekelweni okujwayelekile? Kwabesifazane abanjalo, kunezinketho ezifana nezinqubo ze-sling, i-mid-uretrals, tape noma i-Butch colposuspension. Ngayinye yalezi zinqubo ezintathu zisebenza kahle kakhulu futhi zinikeza imiphumela ehlala isikhathi eside kwabesifazane abaningi, kodwa baneprofayili ehlukile mayelana nokuthi iziguli zifaneleka kangcono ngayinye yalezi zinqubo, futhi ngayinye inemithelela ethile yesikhathi eside okumele abesifazane bakwazi. Abanye besifazane abanezihilingi ezimaphakathi ne-urethral bangase babe nezinkinga ezihlobene nokusetshenziswa kwe-synthetic mesh. Lokhu akuvamile kakhulu ekwelashweni kokungakwazi ukubamba umchamo ngenxa yokucindezeleka ngoba inethi esetshenziswayo incane kakhulu. Kodwa noma kunjalo kungadala izinkinga futhi abesifazane kufanele bazi ngalokhu ngaphambi kokuba benziwe lo msebenzi. Izindlela ezisebenzisa izicubu zomzimba womuntu uqobo ziba nzima kancane, kodwa zinikeza imiphumela eqhubekayo isikhathi eside futhi ezinye zezinkinga ezihambisana nenethi yokwenziwa azikho. I-Butch colposuspension ayisebenzi kahle uma iqhathaniswa nezinye izindlela ezimbili, yingakho ingasasetshenziswa kakhulu njengamanje emhlabeni wonke. Ngakho-ke izinqubo ezivamile ezisetshenziswayo izihilingi ezimaphakathi ne-urethral kanye ne-autologous slings, zombili ezisebenza kahle kakhulu ngemiphumela ehlala njalo. Lena inqubo ehlasela kancane ethatha cishe isigamu sehora ukuyenza, ingenziwa endaweni yokunakekela izingane noma ngokungeniswa usuku olulodwa kanye nesikhathi esifushane sokululama. Abesifazane abaningi bathola imiphumela eqhubekayo isikhathi eside, kodwa kukhona inani elincane labesifazane abangase babe nokungakhululeki noma ubuhlungu obuhlobene nalendlela, noma babe nokuphuma kwenethi noma ukutheleleka okuhambisana nenethi. Kubalulekile kakhulu ukuba nezeluleko ezineminingwane, kube nengxoxo eningiliziwe phakathi kukadokotela nomguli ukuze kuqondwe kahle imiphumela yalezi zindlela, kokubili esikhathini esifushane nasikhathi eside. Kodwa uma isiguli sikhethwe kahle, imiphumela ikhombisile ukuthi iyahlala isikhathi eside.